Molweni kuzo zonke izinkalo la okufinya khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu sithe namhlanje nje ake sithathe lolu daba bafethu sikhulume ngengoma kaMthandeni futhi again okuyingoma ethi eParis. Le ngoma bafowethu ihamba kahle kakhulu. Seyiningi futhi nezinkulumo ezikhulunywa lapha ezinkundleni zokuxhumana ukuthi njengoba igijima kanje igijinyiswa ukuthi ingoba inolwaba. Bafowethu ngokwami nangu-understanda wami ngiye ngithi ke izinto zinesikhathi sazo. Njengamanje singasho ukuthi uMthandeni isikhathi sakhe ngoba baningi abafana abancane abathe mabefika endimeni bashaya amamiliyoni. Akazange futhi ayikhulume indaba emiliyoni, akazange futhi ayinake. Angimkhulumeli kodwa ke sizokhuluma ngayo nje kwamanje ifuna ukuqopha umlando, ifuna ukushaya emiliyoni within 12 days iphumile. Njengoba siyazi namhlanje sithe masibheka igijima ku-802,000. So engingakusho nje mina njengamanje ukuthi uma ukuthi umcimbi lo okakhuzane siyakuwona ebebethi abantu mhlawumbe uMthandeni uyavaleleka uzovaleleka, hayi kusho ukuthi bafowethu ake siwahoxise lawo magama ngoba ingoma kaMthandeni kusho ukuthi ke ensukwini nje ezimbili ezayo maybe Monday izobe ishayile emiliyoni, izobe lishayile emiliyoni, iphusha kakhulu leya ngoma bafowethu. Siyabona futhi na left and right uyabizwa ama-interview ukuthi ke konke kuhamba kahle. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela uzokulungile ke ugcina subscribe, ugcina nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta ivideo entsha si-channel. Siyabonga.